Thank you, Lord, for the lovely Sabbath. We thank you, Lord, for the studies that we had. May you please, Lord, be with us as we are closing the Sabbath. May you help us, Lord, to understand and lead us throughout. We thank you, Lord, for everything. In Jesus' name, amen. Amen. Okay. So for Sabbath closing, we are going to read one verse. Ekuvala kwethu iSabatha ke sizofunda nje ivesi elilodwa. I know that this verse, the time that we are going to read, have its own, the context have its own meaning. Siyazi ukuthi ke leli vesi esizolifunda ingqikithi yalo inencazelo yayo, inencazelo yayo. But I'm going to use it as a word of encouragement. Kodwa ngizoyisebenzisa ke njengezwi nje lokugqugquzelana. So we are going to read Joshua 1 verse 9. Sizofunda ke incwadi kaJoshua yokuqala. Joshua 1 verse 1, isn't it? Verse Verse 9. 9. Yes. Oh, incwadi kaJoshua 1 verse 9. It reads, Ifundeka kanje. Have not I commanded thee, be strong and of a good courage. Be not, be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Okay, ngizocela ukuyifunda esiZulwini. Oh, noma mayikhona onayo le ncwadi ngesiZulu asifundele. Joshua 1 verse 9. Yes. Angikuyalile na? Qina ume isibindi, ungesabi, ungabi naluvalo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe nomaphi lapho uya khona. Siyabonga, Thank you. Thami. With this verse, I just want to encourage everyone, including me. Ngaleli verse ke ngifisa ukugqugquzela wonke umuntu okubala phakathi nami. That I know that it's not easy. Life is not always easy. Ngiyazi ukuthi akuhlali nje kuhamba kahle empilweni. We all face challenges and disappointment. Siyazi futhi ukuthi sonke siyabhekana nezimo lapho sidumala khona. And moments where we feel like giving up. Nasezimweni la esiyithola khona kuba ngathi singavele nje siyeke konke. But no matter what we are facing, kulokhu ke esikubhekene nakho, may we not give up. Ngiyagqugquzela ukuthi sengathi singangaba nakho ukudikibala. May we keep on trusting God. Asiqhubekeni sibeke ithemba lethu kuNkulunkulu. Keep moving forward because the end is near. Siqhubeke nokukhuthazela nje kuze kube sekugcineni njengalokhu ukuphela kuseduze. Even if we can't see the way ahead. Nakuba ke kukhona lapho esithi masihamba khona singaboni la siya khona. But may we stay faithful and kind. Asihlale nje Ethembeni sibekezelile. And never lose hope. Singalokothi silahlekelwe yithemba. With those words, I just want to say, may we be blessed and stay encouraged and keep trusting God. Ngalamazwi-ke ngithi nje asihlale singabantu abavuselelekile, abagqugquzelekile, siqhubeke sithembele uNkulunkulu kukho konke. Not to say that one have to always stay strong. Ngingeze ukusho ukuthi umuntu akahlale nje eyiveza njengoqinile. But you have to breathe through the heavy moments. Kodwa ke kumele wedlule kulezi zimo ezinzima. And trusting that this difficult season will not last longer. Ngokwethemba nje ukuthi lobu bunzima lobu abuzili ukuzohlala iphakade, ingunaphakade. We are in the time of the seventh kingdom. Sikulesi sikhathi-ke sombuso wesikhombisa. We know that the next kingdom is God's kingdom. Siyazi ukuthi umbuso olandelayo umbuso kaNkulunkulu. May we show support to one another. Ngiyafisa kakhulu ukuthi kwande nje ukuthi sisekelane omunye nomunye. Thank you. This is what I've prepared for Sabbath closing. Ngiyabonga. Ikho lokhu ke ebengikuhlelile mayelana nokuvala kwethu iSabatha. Is there anyone who want to add? Nginganikeza nje ithuba kulowo ozofisa ukwengeza. Okay, if there's no one, we will close with the word of prayer. Sizokhuleka. Please pray for us, Lucy. Okay. Siyakhuleka. uNkulunkulu osekhaya ezulwini, siyakubonga Mdali wezulu nomhlaba. Sikubonga singaphezi mayelana nezimfundiso esiyitholayo Nkosi, ezisikhuthazayo nezisikhulisayo, zisinikeza ithemba elikhulu lokuthi ngempela sonke lesi sikhathi silokhu sihamba nawe, awukaze uze usishiye ohambweni lethu. Nanjengamanje-ke Nkosi, siyabona ukuthi sesiya ngasekupheleni kwezinto. Siyakunxusa-ke ukuthi mawuqhubeke Nkosi uhambe nathi njengalokhu uthembekile kithi. Nathi sizama ukuzabalaza ngokuthi sihlale singabantu abathembekile komunye nomunye. Lokho kusenza ukuthi sikwazi kangcono njengenkosi ehleli nathi nehamba nathi ngaso sonke isikhathi. Siyabonga ukuthi sibe neSabatha elibusisekile kakhulu. Sesizohlukana ke ukubhekana nezinselelo zokuqala kweviki elisha. Nalapho Nkosi sicela ukuhamba nawe, sicela ukuhlala nawe ngaso sonke isikhathi. Uqinise kakhulu ukuhawukelana nokubekezelelana nokuthandana nje kanye futhi nokusaphothana kakhulu kulesi sikhathi. Siyadingana kakhulu kunakuqala. Konke lokhu sicela ke egameni likaJesu Kristu kuzophakade. Amen. Amen. Thank you. Siyabonga. Amen.